nalo udaba so kuyenzeka ukuthi uyiphoyisa, okay, fine ke and then ke ninqinzwe indlebe ukuthi ke fine, okay, kunesimo esikanje endaweni ukuthi njengoba ke kwenzeka nalana nanga umuntu ke usolwa ngokuthi ke kunemali ke ayifihlile endlini kanjani ichazwe sonke istory sichazwa kuwena njengephoyisa njalo. Right, at the same time mase kwenzekile lokho and nihambe ninikezwe ke imvume yokuthi niyosearcha lapho, and then mase nisearchile nithole ke imali engango 1.2 million, and then lowo muntu loyo utholakala lapho azame ke ukuthi ke akubribe wena ku 50,000 ngelento zane kuthenini ungalidaluli lolo daba noma ungafisi. What can you do? Into ongayenza, yiphi into ongayenza umuntu womthetho ngaleso sikhathi leso? Umbuzo wami loyo. Bese kuba sekuthenini ke back to reality ke kuma facts. Nangu lo mlisa la utholwa ke nale ekuloso simo, and then at the same time umuntu ke utholakala nemali yala eNingizimu Afrika. Ikuphi leyo mali endlini yakhe, okay? And ithi mayitholakala leyo mali akutholakala yala eSouth Africa kuphela, kutholakala nenye ngicabanga bathe yaseMozambique, yabo. Proving ukuthi lo muntu lo uyi-foreigner lo muntu lo, yabo. And njengoba ebribe akushuthi wenzela kona ukuthi ke engaboshwa, akushuthi ke wenzela kona futhi ukuthi aqhubeke nokwenza lokho akwenzayo ke ukuze athole le mali, because uphenyo liyaqhubeka nokuthi le mali uyithola kanjani. What can you do kuleso simo leso ukuthi wawungawuthatha yini lo 50,000 bafuthu? Izimo lezi abantu abaningi, I'm sure amaphoyisa amaningi abhekana nazo futhi at the same time utholana nomuntu vele ke ninkindla ngaka, and at the same time ngakwenza ube yipartner yakhe ukuthi ke njalo kube umuntu ke okunikezayo le nto. Kodwa ke inkinga iba sekuthenini ke wena uma high chances ukuthi lowo muntu engakulandelela up to, yabo. But then ke bafethu uphenyo lwalolu daba liyaqhubeka, and sibonga ukuthi ke kunakusana abantu abakwazi ukuthi bancinze amaphoyisa indlebe uma kuza entweni ke njengalezo, ngoba obviously lisuke zisolisa futhi kusuke kunezinto engeke emthethweni abasuke bezenza labo bantu. Tell me what you think on the comment section down below. Don't forget to subscribe and like this video. Follow us on Facebook at Chef The Soul TV News. Danko.